Let's gaze indaba zo 1KZNTV ifundelo samukeliso wanqulunga ngekubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osukwini namhlanje. I-pop crew ikhala ngokubulawa kwamaphoyisa.Owesilisa Kwelokudlwengula Ingane kanti ke uphekwe ngembuzo ufakazi kwelowayeyimeya yeTheku. Sikhula ngesivinini esiphezulu kwisibalo samaphoyisa abulawayo kuleli nokho-ke kuvezwe unobhalo wenyunyana amaphoyisa KwaZulu-Natal i-pop crew Nthabeleng Molefe kusho kanje ngesikhathi-ke benkaniseke ngaphandle kwenkantolo yeMantshi eMgungundlovu lapho-ke bekuvele khona owesilisa osola ngokudubula abulala iphoyisa lo uphiko lwe-Public Order Police i-POP. Molefe-ke uthi ziyathusa izibalo zokubulawa kwamaphoyisa kanti lokhu-ke kutshengisa ukuthi-ke basempini nezigilamkhuba. Uvele kafushane enkantolo yeMantshi eMgungundlovu wesilisa u-Asad Hanif Ramjan oneminyaka yama-29 ubudala osola ngokudubula abulale ngeledlule iphoyisa lo phiko le-Public Order Police kafushane i-POP uThabani Gwala. Ngokwembiko kusolwa ukuthi ingxabano yasuka ngokushayilisana kabi emgaqweni ngesikhathi uGwala ehamba ngemoto yakhe engekho emsebenzini. Kusolwa ukuthi uRamjan wakhipha isibhamu sakhe wabe eseyamdubula. Kanti inyunyana yamaphoyisa KwaZulu-Natal i-pop crew ithi kunzima. But nationally sinamaphoyisa nje awu5 abulayiwe only for last week. And then bese kuthi awase KZN kulawa abulewe awu3. And njengamanje namhlanje sisenkantolo sizophiketha sithi no for ibail kumsolwa lo obulale iphoyisa. Umlife usho kanje ngesikhathi bebhikisha ngaphandle kwenkantolo befuna inkantolo engamnikezi ibail uRamjan. Sibona ukuthi kune mpi ekhona against amaphoyisa bayizigebengu kushuthi athe nje ayihlomihlasele ngoba the way benza ngakhona babonisa ukuthi kahle kahle bona ba attacker amaphoyisa for ukuthi amaphoyisa mhlawumbe abasabe ukuze ilizwe or iKZN iphenduke iBanana Republic. So sikhathazeka kakhulu ngoba uma kuziwa ku-crime so number 1 in the whole country, uma kuziwa futhi ekubuleni kamaphoyisa so number 1. So ingakho ke sithi leli phoyisa leli elishonile ukuze kube nejustice ukuthi ibail abasola bangayitholi ibail njengoba abanye bengayitholanga nabi ibail. And then bese kuthi umuntu obulaye ipholisa akushintshe phela umthetho kungabi nje imeda njengabonke abantu ababulewe kodwa labo bantu laba bachargwe ngokuthi bavukela umbuso. Uthi amaphoyisa kumele azivikele nawo. Amaphoyisa nawo kwamele ukuthi azivikele uma ebona impilo yawo isengcupheni noma impilo yabantu aba-innocent isengcupheni abasebenzise ibhamu lezi abazinikiwe itool resource part of umsebenzi basebenzise yona ukuze bakwazi ukuthi nabo bazivikele. Uthi ungaholelwa ngendlela kwamaphoyisa kumele kubhekwe ngokukhulu ukusheshsha. Nani nezinto lezi ezenziwayo nazo zama austerity measures yizona esegcina sezifaka ingcindezi kakhulu emaphoyiseni ngoba kugcina kume yonke into kanti namaphoyisa esinawo mancane kakhulu ukuqhathaniswa kwe-community ayisebenzayo. Kahle kahle amaphoyisa ngabe kumele kube ibona abantu abahola kakhulu kubadlula bonke abasebenzi bakahulumeni. Kanti umbuso uveze ukuthi uyaphikisana nesicelo sebail sikaRamjan usabela ukuphepha kofakazi. Icala liyaqhubeka. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Silokhu-ke siqhubeke njalo nokwanda izigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane endaweni yaseMthwalume ogwini luseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukudlwengulwa kwentombazananya eneminyaka nje eli-13 ngokusho kwelunga lomndeni engeke selidalule ukuvikela umntwana. Uthi-ke umsolwa wadlwengula ingane ngesikhathi-ke isendleleni eya esikoleni kunezikhukhula ihamba yodwa. Inhlangano ye-Women of uMthwalume ibinganiseke ngaphandle kwale nkantolo iphikisana-ke nesicelo sebheyili. Wenqatshelwa ibail osola ngokudlwengula intombazananye eneminyaka eyi-13 endaweni yaseMthwalume. Lona owesilisa ubevele kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe ebhekene necala lokunyukubeza lo mntwana. Ilunga lomndeni engeke silidalule ukuvikela umntwana uthi umntwana uhlukumezeke kakhulu ngalesigameko kanti bafisa umthetho uthatha indawo yawo. Yahamba yaya esikoleni kwakunetha kakhulu kunezikhukhula yahamba futhi yahamba yodwa ingane ihamba nazo zazingayanga esikoleni ngaleyo date yahamba yodwa ke ingane futhi yathi mayifika kwenye indawo akho indawo ecashile indawo nje enemizi kanje futhi kuba kwakunetha abantu bengekho kwakuquiet
uthi-ke lo mfana lo uSimphiwe Mbhele wambamba ngenkani wamrape. Umndeni sibhlungu, siyafisa nje kwenza ubulungiswa umfana aboshwe ngoba lento ayenze enganeni ibhlungu kakhulu. 13 years ezohlekela umntombi bakhe ngomuntu esingamazi, sibhlungu. Siyafisa nje inkantolo yenza ubulungiswa aboshwe uMdlwengula. Iqhuba uthi ugogo womntwana oqaphela ukuthi umntwana kukhona okwenzekile kuyena. Mayifika ekhaya ingane ifika ingasho ukuthi irapiwe, ifika isho isikhona umuntu okade ejaha wayishaya la, kodwa uma wayo wayibona ukuthi ingcolile, shithi uma wayahambe eka ehibhadini ingane isale nogogo, ugogo asala ibuzisisa ingane ukuthi akakuthintanga lo mfana, athi iphika ingane bese ethi ugogo woza ngikubheke, ebese ingane iyashuka ukuthi ungithintile. Obemeli women of umthwalume uthi bebenkanise ngaphandle kwalenkantolo bezophikisa isicelo sebheyili kanti abahambisani nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Sila nje enkantolo sizophikisana nesicelo sebheyili sakuSimphiwe wakambhele odlwengule ingane ena 13 years. So as women of umthwalume simelene nje nalonto ukuthi abantu bakudlwengula kweingane, ukubulawa kweingane, ukuhlukumezeka nje kwabantu besifazane. Esephetha unxusa abazali bavuleleke kubantwana babo ukuze bezokwazi ukubabona uma behlukumezeka. Ingane zizegcina sezidlwengulwa, sezithulwa, sibona ingane zethu sezimithi, kanti ingane imithi sokuthi idlwenguliwe ave ngoba naku mhlambe bese iqomile. Ingane sicela abazali bebonke nje, siyakhuthaza bonke abazali bathatha izingane bazenze abangani bazo, sikwazi ukukhuluma nje nezingane zethu, sihlale phansi yonke into sixoxe, kube right nje nezingane zethu, ingane zethu singazibekile kude nazo. Umsolo uzoqhubeka nokubhadla ngaphakathi ejele. Icala lihlehlela umhlazi isishiyagalolunye kuMasingana wonyaka ozayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele, ngisenkantolo eMzumbe. Uqhubekile nokupheka ngemibuzo ufakazi esebhokisini ummeli kaMsola wokuqala, ikakhulukazi ke embuza ngokuthi ke kungani aqhubeka nokusayinela ke izinkampani ukuthi ke zikhokhelwe uma ke wayenganelisekile ngemali eyayivela kumaphepha enkokhelo i-invoice alezi inkampani. Lokhu ke bekwenzeka enkantolo enkulu eThekwini njengoba kuqhubeka ukuqulwa kwamacala enkohlakalo kanye namanye ke abhekene nowayeyimeya yeTheku uZandile Gumede kanye ke nabasola bangama20 asolwa nabo. U-Advocate J Naidoo omele umsola wokuqala kanye nabanye uqhubekile ngokupheka ngemibuzo ufakazi wombuso oyisikhulu esiphezulu kulo masipala ngesikhathi kwenza umsebenzi wokuqoqa kwezinkampani zokuqoqa imfucuza kulo masipala okusuka ngonyaka u2017 kuya kunyaka u2019, okuvelela ukuthi kwanyamalala ibhokisi laliqukethe imiqingo yezinkampani eziyi-300,000 ezesifaka izicelo zokuthola umsebenzi wokuqoqa kadoti. Lo fakazi uthi wabuza ngaleyo mqingo, kodwa owayeyisekela lakhe ngaleso sikhathi owumsolwa wesine kule macala wamtshela ukuthi leyo mqingo ithuthelwe kwelinye ibhilidi likamasipala endaweni ephephile. NgoDisemba wango-2017 kwabe sekuqoqa izinkampani ezine ngokohlelo oluphuthumayo lukamasipala zanikwa isikhathi esiyinyanga eziyisithupha, okwathi ekuhambeni kwesikhathi singakapheli leso sikhathi kwavela ukuthi imali yokusikhokhela isiqala ukushoda. Ufakazi njengesikhulu esiphezulu uthi wabhala incwadi becela usizo lokuthi balekelelwe ukuze bezokwazi ukuthi kuqhubeke lo msebenzi wokuqoqa kadoti. Uthi emva kwalapho wayekhefini lokuphumula wabanjelwa omunye ozakwabo, kodwa ekubuyeni kwakhe wabuya sekusayiniwe ukuthi lezi zinkampani ziphinde iqashe kwabusha ziqhubeke nokusebenza. Uthi nemali yokusikhokhela yayikade sikhona, lokho angakwazi ukuthi kwenzeka kanjani. Ngenyanga kaJulayi ku-2018 kuya kuDisemba, lo fakazi uthi emva kwalapho uyena wabhala incwadi sekukuthi lezi zinkampani ziqhubeka nokusebenza ukusukela ngoDisemba 2018 kuya kuJuni 2019 ngenxa yokuthi wayenelisekile ngomsebenzi owenziwa lezi zinkampani zokuqoqa imfucuza kulamalokisha ayethinteka la eThekwini. U-Advocate Naidoo uthi lo fakazi naye uyathinteka kulamacala abhekene namaklayenti wabo ngoba wavumela ukusayina ama-invoice njengesikhulu esiphezulu ekube naye ebona kahle ukuthi kunezinto ayethengagculisekile ngazo, ikakhulukazi lezi inkampani
uthi wayesayinela imali enkulu okwakumele zikhokhelwe lokho owakumshiya nemibuzo. U-Advocate Naidoo uthi kulowo macala lofakazi ziningi izinto ayesayina egunyaza ukuthi lezi zinkampani ziqhubeke kodwa futhi ekubene nawo amandla okumisa ukuthi lezi zinkampani zingaqhubeki ikakhulukazi ngesikhathi seyiphelele isikhathi. Ukunalokho uyena owabhala incwadi eyeseka ukuthi lezi zinkampani ziqhubeke nokuthi zisebenze ekubeni kukhona izinto anganelisekile ngazo. Ukuqulwa kwalamacala kuyaqhubeka naso osukwini lakusasa kanti abezindaba abavunyelwe ukuba bangene namakhamera kanjalo nomakhalekhukhwini. Kuzokhumuleka ukuthi uGumede ungaphandle ngebhayili ka-50,000 amarandi enembandela yayo bese kuthi nabanye asolwa nabo bebe ngaphandle ngamabhayili ahlukene. Kotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-Channel 261 Lisenkantolo enkulu eThekwini. Asike sithi shelele ezitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke ezithi izona ehamba phambili. I-pop crew ikhala ngokubulawa kwamaphoyisa.Owesilisa Kwelokudlwengula Ingane kanti-ke uphekwe ngembuzo ufakazi kwelowayeyimeya yeTheku. Amalungu omndeni kaCebekhulu emQuzankunzi kwesakaCebekhulu ngaphandle kancane nedolobha laseMpangeni asaleke nalokho abekugqokile kuphela ngesikhathi-ke kusha indlu ezintatha zangesonto. Umnikazi womuzi Kwephoyisa.Owesilisa uthi ke ulahlekelwe kakhulu njengoba-ke ubeqedela ngoNhlangulana ukwakha. Akugcineke lapho kuphinde kwasha nemali engango-48,000 amarandi akade-ke ikhiphile ebhange ukuze akwazi ukuthenga ngayo izikombe ezimbili abezokwenza ngazo-ke umsebenzi. Lezi-ke izinsalela zomonakalo odalwe ngumlilo ongaziwa ukuthi-ke udalwe yini. Umnumzane wekhaya esilandisa ngokwenzekile uthi-ke bebelele ngesikhathi-ke sabo-3 ekseni bezwa-ke umsindo wento eyiqhumayo kanti-ke sengamalanga bomlilo ashake buhanguhangu endlini. Uqhuba uthi-ke namanje akazi ukuthi basinde kanjani ngoba lo mlilo buhamba ngesivinini nakuba-ke besaphila basizwe omunye umnyango kwelinye ikamera okuyiwona kabakwazile ukuthi baphume ngawo. Kushe indlu angiyazi ukuthi ishiswe yini ngoba ngibone ngomlilo nje usugijima epassage mangithi ngicinga ingane ngamemeza ngimemeza ngayiboni nomnyango ungasawuboni hambe ngishaya udonga ngisukuthi zingaphi ngawuthinta umnyango ngagijima ngayidonsa sayidonsa saphuma nazo sasizwa ukuthi umnyango ibimbili la umlilo oqhamuke ngakhona uqhamuke ngaphambili la kunomnyango ngakhona sasizwa ukuthi ngale kwelinye ikamera kune sliding door nokube sikwazi ukuphuma ke sisizwe isliding door kodwa impahla akuphuma ngalutho. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu emuhle ingane iphumile akekho umuntu oshonile impahla ifurniture nje ibhubhile yonke endlini ke asitholanga lutho. Lo mlilo ke ubashiye bengenalutho njoba kushe yonke into esendlini kuhlanganisa ke isitifiketi kanye nomazisi kanti kokubhlungu kakhulu ukuthi ke ubesanda kuqeda ukwakha indlu njengoba kusha futhi ke kushe nemali abeyikhiphile ebhange ezothenga ngayo ke izinkomo ezimbili sokwenza umsebenzi. Ngisanda kuyiqeda ngoJuni bekuyila ngithi ngiyafinisha ngoJuni nje bekuyila ngiqeda ukuyakha kanti ngoJuni bekade ngithi sengiphumule ukwakha ngiqedile manje sinzoke ngiphumuleke manje ngishaya umoya kanti ngisho nje indlu izosha. ngoJuni bengiqeda ngithi ngiyacomplete ukuyakha imali ebengiyikhiphile ngithi ngikhiphele ukuthi ngenze imisebenzi ke manje ngihambe ngomsombuluko ngifuna izinkomo ezimbili ngithi ngifuna izinkomo ezimbili ezinkulu ngizofuna ngathi abangifunisi lo 48,000 ngithi ngizofuna nezimbuzi ezimbili inkomo ezimbili nezimbuzi ezimbili yonke leyo nto ngikhumbule sengidala indlu isiwe yaze siyicisha umlilo ngoba kuze wafika neyicisha umlilo bafika bayicisha sekuyila ngikhumbulayo lethu ukuthi hawu kambe bengimlandi ngathi kunemali ebengiyikhiphe ngomsombuluko ebank ngiyikhiphela ukuthi ngifuna ukwenza ilokhuza ukwenza lo msebenzi ebengifuna ukuyenza njengoba bengasalanga nalutho
bengakujabulela ukuthi-ke bethole uxhaso lwezingubo zokugqoka, ezokulala, imbhede nokunye. Certificate azikho, ama-ID awekho, i-uniform yeingane, awengane ke nje akukho nje kuphumile ngisho icathulo nje. Njengoba ngikhuluma nje bahambe beswenkile ngoba bayabhala beyesikoleni bekungekho abangase bagqoke. Izinto zokulala ngoba kushe konke ingubo asinazo, kokulala, imbhede, ngeyibhotshi nje asinazo. Kakhulukazi ngiyakubona kokugqoka ke. Okugqoka nakho kukhona lokho kodwa nje ebekade kusemsimbini nokukade okunye kukwenye indlu kodwa nje amabhloko engisalena amabhloko amabili. Inhlangano-ke ebhekelela ukuholela izipeshini zikahulumeni isasa ithi-ke ukusebenzisana neminyango kahulumeni yikona-ke kubasize kakhulu ekutheni-ke bakwazi ukuthola amahhovisi esikhashana eChatsworth emva kokuvalwa kwamadala ngenxa-ke yesimo besingesihle kwabekade-ke bewasebenzisa. Lokhu kuvele ngesikhathi iziphathimandla zale nhlangano zihambelekela amahhovisi ukuhlola isimo sawo. Lezi ikhulu zale nhlangano zithi ukubambisana kwabasebenzi yikhona kube nomthelela omuhle ukuthi kusheshe bakwazi ukuthi bangene emahhovisi abo esikhashana aseduze nala abekade khona la amadala, kodwa kwamanje basawanikwe umnyango kahulumeni. Si happy kakhulu ikakhulukazi staff. Ba happy ngoba njengoba uke wachaza omunye uthi uma belina umthandazo wabo ubuthi siyafisa ukuthi masiwa lesa structure noma uphahla luwe kungekho umuntu emsebenzini, luwe kungekho ama-beneficiaries ngoba uma lungawa kukhona ama-beneficiaries njengoba ngithi asibi nabantu abangaphansi kwekhulu. Uma kungawa kukhona ama-beneficiaries kukhona nestaff, kusho ukuthi imizi eminingi e-KZN ingavalwa. Umzobe uthi maduze bazothuthela ihhovisi liqondene nabo. So siyajabula kakhulu, kepha kuzosijabulisa kakhulu ukuthi sibamuve baye kwi-permanent structure. Njengoba bengichazile eqaleni ukuthi it's not more than 2 kilometers, and to be precise masizwa ngo-team leader it's 1 kilometer from here. Ngeke ngasho ngathi ungawalka ungajoga uma uya khona. Okusijabulisa kakhulu futhi ukuthi ama-beneficiaries ethu nezizwele nani ukuthi bakuthokozele ukuthi i-service is restored, kuthathe nje isikhashana esincane. 2, noma singakaqedi u-90% i-setup esiyenzile kuleli viki elilodwa, and i-team yethu i-staff sethu bebequkula akekho service provider besemqashile ukuqukula ifurniture, move furniture, social development, move bona as a team yaleli office ngendlela ade bezinikele ngayo. Le nhlangano ithi wonke amahhovisi abo bayasiqhenya ngawo ngoba asesimene esihle kutheni akwazi ukwamukela umphakathi njengoba ingqalasizinda yabo isebenza ngendlela efanele. Thina ngokamahhovisi ethu angikusho nje ngingahlonisi ukuthi nje cha. I-office ebelisenza u-CEO wethu useze weza kabili kuleli office leli livaliwe ukuthi bantu bakaNkulunkulu usho njalo, kodwa singenzani ukuthi labantu baphume kuleli office ngoba sinayo ibudget, singenza kanjani? So KZN wonke ayalikho i-office engabalula nje ukuthi kilaba nenkinga ngoba imkinga njengoba kunama team leaders, mayingekho umphathi we-office u-team leader takes full responsibility. Makuba nesimo ngaleso sikhathi siyazama njengoba ubonile nje kushesha kangaka iphuma yonke leli thimba wonke umuntu athi fold ingalo, hands on deck. Kwetebo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-channel 261 ngiseChatsworth eThekwini. Ongumqondisi kwinhlangano engenzi inzuzo isiyavuna u-Oxolo Mofokeng uthi-ke bahlinzeka ngoqeqesho lwezolimo kuyintsha yahlukene eyakheleke isifunda uku. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uMofokeng uthi-ke bahlinzeka ngolwazi lokutshala izitshalo ezingenawo ama-chemical phecelezi organic plants. Uthi-ke lolu hlobo lwesitshalo lunempilo futhi-ke ilona-ke lwalusetshenziswa endulo. Inhlangano engenzi inzuzo isiyavuna ithi ihlinzeka ngoqeqesho lwezolimo lwahlukile. Le nhlangano ifundisa intsha eyahlukene ngokutshala izitshalo ezingenawo ama-chemical phecelezi ama-organic plants. Ukuthi sitraine abalimi ukulima ngokwemvelo, so ama-vegetable nama-chemicals, and then sibaphinde futhi sibanikeze in-field mentorship ukuthi guys kunzima ukulima, so kulula ukuthi kube khona umuntu ofeza ukubheka engadini abheke iy'nselo obhekene nazo bese akulekelela. So sinalo ngxenye support esinikezayo abalimi bethu mase beqeqeshiwe, sabanezi-mentorship bayakwazi ukuthi bavune umkhiqizo wabo bazowudayisela usiyavuna. So kulo nyaka sisebenza nama-participants awu-1000 abantu abasha. Lokho sikwenze through i-funding yaka-IDC Presidential Stimulus Fund through Social Employment Fund. So le program le isivumela ukuthi siba traine
bathole mentorship. Iqhuba uthi zibe khona izinselelo ababhekane nazo ube esechaza kabanzi ngezitshalo ezingenawo amakhemikhali. So what we did is thatha abalimi la abadala gogo sampera umlimi nomuntu omusha ezimento. So umuntu omusha unemento yakhe eseduze. Ukutshala ngokwemvelo yiloko ukuthi isitshalo singafaki ikhuthazi. Yabo lezi ikhuthazi ezifakwa ukuthi awu DDT nobani bani lezo ikhuthazi azikho izinhle for izakhamuzi zomzimba ziyasilimaza. Kanti uma ukhumbula kahle kudala mhlawumbe sisinawo unayo gogo owayelima wayifaka umquba ethatha ukudla okudala ekhaya kubeka kuhlanise notshani enze compost yabo akukho kufakiwe okuthengwa esitolo kodwa yonke into oyifakayo engadini yakho ukuthi iloko kula ekhaya umquba utshani obuvundisiwe so ulima ngokwemvelo nje yonke umkhiqizo wakho. Omunye wabafundi uthi likhulu ulwazi alitholayo kanti waqala ukuzilimela engenalo ulwazi oluphelele. It was a great experience because locally and in our community most of our abantu abakwi-age yam they don't like plowing and stuff. Kuningi that we've learned from Siyavuna. I also benefited. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemagate. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukeli ubusabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke ebekuyizona ebeyihamba phambili. I-pop crew ikhala ngokubulawa kwamaphoyisa.Owesilisa Kwelokudlwengula Ingane kanti-ke uphekwe ngembuzo ufakazi kwelowayeyimeya yeTheku. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.32 emaqhathaniswa nedola laseMelika libu-22.96 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-20.08 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona $1,991.31 i-ounce olongahliziyo wona u-$82.32 omphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umshayisibhakela ophethe ibhande laziwe nge-South African Junior Welterweight uPrince Dlomo uthi-ke kuyodela uMakhasani yena owabona-ke izinqama shaya ngolwesihlanu kwekusihlwa lapho-ke ezobe iqhumbuzana khona noNtethelelo Nkosi lapho ezobe evikela khona lesi sicoco. Lo mdlalo-ke kulindele ukuthi-ke uqale ngehora le-10 ngalo-ke ulwesihlanu eSuncoast Casino eThekwini. uDlomo-ke uzobe sesivikela okwesihlanu lesi sicoco kanti-ke uvaleliswe uMasipala uMhlathuze ehambisana-ke nomqeqeshi wakhe uThulani Dr. Lisenkantolo Kwanyana. Iyobanjwa ngeshone nayo kumqhudelwano wesibhakelo zobubanjwe lweSuncoast Casino eThekwini kulosihlanu esibheke kulona lapho kuzobonakala khona uSibusiso Prince Dlomo etholana phezulu noNtethelelo Nkosi embangweni webhande iSouth African Junior Welterweight. uDlomo uthi uyethemba ukuthi imbangi yakhe iqine ngokwanele ngoba yena zakhe sezigawulwe zabekwa. Njengoba nje senyovikela isicoco sami okwesihlanu sasemzansi wonkani South African title. Ngifisa nje ngathi singapha abantu umdlalo omuhle mina neopponent yami ngabe nje sekuwukuthi nje sengivele ngifike nje ngiwinele kalula. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngiyafisa ukuthi ngabe ujime ngokwanele lapha ekhona ngoba hayi ubunzima wona uzobhekana nabo kakhulu hayi kancane ngoba sebebaningi impela bebhekana nabo ubunzima sengibaqedile kodwa ke siyathemba ukuthi yena mhlambe uzoyimisa lendlela yami kodwa sasobona khona. Umqeqeshi kaPrince Dlomo uThulani Kwanyana owaziwa ngelika Dr. 3 Seconds uthi ke kungakuhle uma kungabonakala kwanda uxhaso kuyo yonke iminxa yezemidlalo ngoba bafana ngoba nginabo nje laba bafana ngibalanda mase kusondela amafight bahlala eGoli ngoba ngichaza abanye bahlala eThekwini. Zingaba ngama hall esibe nawo kusefakelwe phakathi izinsizwa zokuthi abafana bekwazi ukuthi beqhubeke nezemidlalo. Kahle kahle ngingakhulumeli nje sibhakela wonke ezemidlalo ama department onke kusuka kuyisoccer kuze kuyirugby ngoba namhlanje singasama champion eSouth Africa kuze ko cricket ko karate zonke nje into zama sports. Ngiyafisa ukuthi government yethu ikwazi ukuthi ikhuthalele because imisebenzi ayisekho. Ngalesikhathi sifunda manje esikoleni sifunda ingane eningi ingane ehlele ekhaya. Ingane ngoba ihleli lapha emakhaya nje eqinisweni kubhlungu nakubazali kodwa makukhona okunye kuseceleni njengokuthi
sports nama-talent esiwasebenzisa. Iyona leyo nto leyo ngibona ukuthi umasipala wethu uma engahlasilekelele ngoba esebesondele nje sizokwazi ukuthi lapho kube khona abafana nama-world champion, kube khona off-frame weather eMhlathuze. Njengoba ke lo mshayisibhakela kanye noza kwabo bephekezele umasipala uMhlathuze, imeya lo masipala uXolani Ngwezi ubafisela inhlanhla ohambeni lwabo wabeke sethembisa ukuthi ke bazosondela eduze kwabo kusuka manje kuyaphambili. Kukhona sizokwenza nesiyokwenza na njengoba behamba nje akukhona kwami ukubikezela ukuthi sizobalekelela ngani, kodwa kukhona esizokufaka ukuthi bakwazi ukuthi mabele phambili kubonakala ukuthi baphuma lapha emkhandleni waseMhlathuze. Kodwa going forward ikhona isupport esizoyifaka njengomkhandlu waseMhlathuze. Siyifisela inhlahla kakhulu kanye nomfowethu lomunye abayocompete nabo ongazathi inyanya zakubo noNkulunkulu angaba nabo ngesikhathi beseringeni. Indoda bayishaya ngempela ingafi kodiwe phansi nge-knockout isheshe uphela umdlalo bese celebrate eMhlathuze. Ezindabeni ze-1KZNTV kube komqondisi Myeni eRichards Bay. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike siyaguqaba sikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.